Mhlawumbe challenge abo o1 ngizobe sengikhona ngalapha. Nakho kodwa ngikukhona ngami iqala. Wani lapona nakabe yami. Akekho umuntu engiphila naye kumele akwazi lokho. Yeah. Nawe ekhaya yami ngisho umphathi akumele akwazi ngoba abaphathi bethu babebe bad kulezi zinto lezi zethu uyabona. Yeah. Umphathi uthi uphuma ubheka le abe nebheka le kanti ekhohle ukuthi wena umuntu ofumbathiswe lento futhi into izwayo ukuthi yenze yona ezokwenza ukuthi uhlale usemsizweni sematheni. Hayi khululeka mina lokho ngakwenza khona umngane wami oyishangane nje waleko Limpopo hlala naye lapha zelokishini sengijwayele uyihambela naye vele longasoke hostela mangihamba naye ngeke ejump vele mhlawumbe izinto zomaskanda akazazi. Ngakabayi mina ebandleni lami ngathatha lo mfana wazamshomo ngoba kuyinto kakhulu ke lo ngamshomo kuphela hayi unye ke hayi angicabanga ukuthi wona umuntu wathi uyazi bese sibona yenze kanjani ukuze laba boqala noma ukuthi khona umlilo osuhlayo ngibe nendlela ngabe ukuhlangana futhi ngaba into emnandi into engathenda uDisember wonke kuyoshaya uJanuary ingalanyulile. Hayi mfethu ngoba manje uzobona inkabi yami ukuthi ngizongikhathaza ngempela ngoba inhloso yami mfethu vele ukuthi ngiginqa vele lamasimba lapho uyabo. Ngoba ngiceda ngiginqa lamasimba ngiwaceda kanje ngafufisa. Selokho manje ngisebenza ngobhube manje kanti kufuneka kabi kube khona ukumkhaba nje uphonde ngisheba ngakho. Vele ndala isikhathi into athi uyikhompyutha nomgube yini le. Sengishibala kwena ngisuke lento mbuko kufanele abantu bangi-understand ukuthi yiwayo ndoda wanakho umgube. Abantu abacula ngo-92. Ngifelo ntaba. Hayi bacula kudala kakhulu labo bantu labo abantu ababili nabanye sebaze bakhushula sebashona. Hayi badala kakhulu labo bantu hayi. Okay. Akafika para ngizofumana lapho ngomgcibelo nami mawuthi ngiyile mhlawumbe matohweni. Hayi sekhona nayi ngapha. Hayi kulungile mkhulu. Okay. Sure.